Jesu, bomba unyidiva nje, kotuthando lwakhe lubi, zolo namhlanje yebubuhle, yebubuhle bokumazi, umsindisi wethu. Bengicela ukuthi uma kunabafundisi abaphakathi kwethu bezosibingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Uma bekhona abazalwane abafundisi abakhona abakanye nathi namhlanje noma ngaba abalapha ekhaya abasuka kwamanye ama-branch, uma bekhona sicela bezosibingelela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Igama lakho Jesu, igama lakho Jesu, igama lakho Jesu, igama lakho Jesu.
abangenayo nakulesi sikhathi phakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi bakhethe ukuzozwa izwi lenkosi. Abafundisi uma bengekho, ngizocela ukudedela ubufakazi. Abazalwane abanobufakazi abahlanu beze ngaphambili. Ngizocela ukuthi umzalwane asukume ngeculo lakhe eze ngaphambili. Uma esefika la ngaphambili uzoma aqondane nala engimi khona bese ecula uma ukuthi uyacula. Kodwa isikhathi sakhe u5 minutes bazalwane. Uma ukuthi uyacula nobufakazi bakhe buzohlangana kuleso sikhathi u5 minutes. Uzozisho igama lakhe nokuthi ubuya kuphi njengoba ekanye nathi namhlanje noma uhlala kuphi. uJesu Kristu uyinkosi. Ela ngabazalwana abezayo ngizoza ngeculo bese ngiyasuka egameni lenkosi uJesu. Amen.